Kulelo thando lwakhe olona Kuyacelakala abazalwane bathi ukusondela ngaphambili ezitulweni ezibomvu, kungabi bikho isitulo phambi kwakho. Amen bazalwane, ukuze abangenayo kamuva bengene bengabi nankinga. Haleluya. Siyacela abazalwane basondele baqale ukuhlala kulezi zitulo ezibomvu, singabi bikho isitulo phambi kwakho esingahlezi umuntu. Haleluya. Sisenkonzweni ke bazalwane. Haleluya. Sisebukhoneni benkosi. Haleluya. Sisebukhoneni bukaNkuluNkulu. Amen. Ngiyacela ke bazalwane sibeni khona impela. Haleluya. Senze njani bazalwane? Si kungabi ukuthi sizoba khona. Haleluya. Kodwa ngicela sibe khona impela. Amen bazalwane. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Ngiyacela ke sihlabelele bazalwane egameni lika Jesu. Nisixoleleke bazalwane, sizohlabelela nje kakhulu la ecilongweni. Amen bazalwane. Ngegama lika Jesu sizohlabelela u159. Ungamncishi ndawo Jesu wazithwala izono nangesemi enqongqotha bonusonke uyinkosi Nkosi yakho Nkosi sheshula. Kristu inkosi. Sabonga kakhulu badumisi. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwaba yimanje. uNkulunkulu unomusa bazalwane. uNkulunkulu unothando. uNkulunkulu uvumile ukuthi sibe kule ndawo. Ngithanda ukubingelela abafundisi ngiqale ngompostoli ubaba Nsibande nomama umpostoli abafundisi bonke ngokuhlukahlukana kwey'gaba zabo omama obaba ngibingelele nabala ekhaya siyambonga uNkulunkulu ngabo ukuthi asiphe ithuba lokuthi sihlangane siyabingelela kakhulu siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa omngaka ensinga igama lami nombuso waButhelezi ngiyaxolisa bazalwane khona engimbambele manje mubambele umuntu inyawo oyifakayo ngoba ezami zincane kanje lo muntu ozofika unenyawo ezinkulu kabi sekuthiwa ngibe ngithatha ngenxa yokuthi isikhathi sesihambile ukhona usisidudu sisamlindile egameni likaJesu okuyena umphathi wohlelo ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngizocela ukuthi abadumisi bami bangisize ngiyaxolisa bazalwane ngihlaselwe umkhuhlane nje kuleli viki izolo bengilele phansi uNkulunkulu emuhle namhlanje ngivukile siyamdumisa uNkulunkulu ngizocela bangisize badumisi bethu basiculele bese sisukuma sonke sizokhuleka sivule inkonzo ngomkhuleko Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizocela sithathe umhlabelelo u117. Siphakame sonke bazalwane. Siyahamba ngokukholwa Wena.